Ake sibuyisele konke okubi okwenziwe, sikubuyisele emumva kubanikazi bakho. Konke okubi okwenziwe empilweni yakho, njengoba impilo yakho nje ingayi phambili, kungekho into elungayo empilweni yakho. Nansi-ke ikhombo ezokusiza. Khendlela. Khandlela limnyama, le khendlela. Bese yini? Umanyazini. Ibomvu. Uphinde emumva. Uzongithwela u10 litha. Faka amanzi, ngaba wempophomo noma wesiziba noma wemvula noma wakhe empompini. Agcwala u10 litha lamanzi la. Ebese ukha 7 wezipuni la zibomvu ufake phakathi. Ukhe 3 spoon la. Uphinde emumva ufake phakathi. Nayibona iphinde emumva ngepheji lehlaza. Ube i-teaspoon la umanyazini. Sumisa amakhandlela akho, yabalayida, ukhuluma konke izinto ezenzakalayo, ngabe ziyakugulisa emzimbeni, izinto ezimbi ezenzakalayo empilweni yakho. Mase walayishile amakhandlela, wayobeka phambi kwakho zonke le usuyenzile phambi kwakho lamanzi, wafaka kulezi washo ngisho. Uyakhuluma-ke ucela ey'dalweni zakini, awuhlukanisi ukuthi nje mameza iy'dalwa zakini ezikwembethe lezi zakini kuwe ngokukhanya ukuthi mazikulekelele. Udede konke okwenziwe kuwe okubi kubuyele la okuvela khona. Bese uyathandaza. Bese uyogezela ngaphandle komuzi noma esigangeni noma ugezele endishini bese ucisha ngaphandle komuzi. Amanzi kanjani? Abandayo amanzi. Wasebenzisayo ayashisayo. Angidinge imibuzo ukuthi amanzi senze njani, siwabilisa noma senze amanzi kanjani? Abandayo. Qeda kugeza ubuye ukhuleke kula makhandlela onga awuzukwacima la uzowabisa khona. Bese wayeka aze aphele, uyenza ukanye lekhombo. Uzongitshela ukuthi kwenzakaleni. Abaphileke abantu. Izokusiza lokho khombo. Noma abe yini obhekene nayo, enzi ubunzima noma abe ibuphi obhekana nempilweni yakho, izokusiza lekhombo.